Wey'ngane zawethu zenzeka-ke endimeni yomculo kaMaskandi bensizwa-ke yazo waye ngomculo kaMaskandi ebizwa-ke ngomjahini siyithenge imoto entshasha ka-1.2 million wey'ngane zawo. Le nsizwa-ke iveza ukuthi kuseyiyona kuphela ehamba-ke ngale moto e-Afrika. Okusho-ke kwe-VN noma-ke kwenkulumo yakhe uzwela. Hayi ngehla sikhokho ngokuqala mfethu i-Afrika yonke ukuthenga le moto akekho nayo yimi ngedwa nje. Ngizobe senilandela mina-ke naniyithenga nani 1.2 million impela 1.2 million cash ungakhohlwa ucash akukoleta 50,000 la lo qamba manga ngawo.